Ake sinibingelele sinamukele ohlelweni lethu olushasha lapho sihlaziya khona imithetho. Igama lami umnotho isibongo Ngcobo. Okay, bafethu episode esithathu lena mawukuthi bungawaboni ukuthi kunoshintsho olukhona cela uvula amehlo. Bafethu njengamanje angisagcini ngokuhlaziya angisagcini ngokuposta imithetho ku TikTok kuphela leyo 4 ama-rules sengiyawahlaziya la ku-YouTube kodwa ke mawukuthi usukhona sakwamukele. Please don't forget to like, comment, subscribe and share. Igama lami umnotho usibongo Ngcobo. Into engijabulisayo neyenza ukuthi le episode yesithathu ihluke kangaka ngokubanga kwami umsini ngoba sengiqala ukuyi-enjoya le nto engiyenzayo. Mothi sibheke episode yokuqala bengisathukile lapha kunovalo ngekho show kodwa manje sengiyayibona. Yes, cela nilike bafethu. Okay, namhlanje-ke sihlaziya imithetho yamajitha. Unumber 1 wakhona uthi isiphelile i-World Cup, hamba-ke uyothola umsebenzi Brazil. Yeah, so lana bafethu ngicacisa khona ukuthi njengomuntu wesilisa kulula ukuthi ukhuthalele izinto ezenziwa yiningi. Yabo leyo nto leyo, abantu abaningi ade bebuka i-World Cup, even ama-snacks ebesiwadla ubowabona enza ama-promo lapha nalapha. Sekuphelile konke-ke lo kwabhejwa wadliwa omunye wakwazi ukuthi awina amanye ama-games. Isiphelile yonke leyo nto, sesibuyele back to i-reality la ithini khona wena usebenzi kodwa naso sonke isikhathi sokubuka ibhola kunezinto osafisa ukuyishintsha empilweni yakho kodwa uziphi isikhathi sokuyenza leyo nto. Kodwa makuthiwa kune-game ngo-8 noma ngo-3 ntatha awukukhohlwa lokho. So ngikhuthaza abantu ukuthi bakhuthalele izinto ezingashintsha impilo zabo, ya njengako ukuthola umsebenzi. Ya ngibona ngathi kumqoka lokho, kumqoka vele ukukhuthalela izinto ezokwazi ukuguqula yakhe impilo ngoba njengamanje biwiniwe i-World Cup awunamehluko, awuneshintsho ulibona empilweni yakho naloko ku-edeke kwezinto ezikuphatha kabi njengako nje ukuthi i-team obuyifavor idliwe. Siqhubeke. Number 2, iba nento ebalekile oyenzayo noma ilungisayo usukwini. Bafethu sonke sinamaphupho and sonke kunezimo ezithize ezingasijabulisi ezenzeka empilweni yethu noma esiphila ngaphansi kwazo njengamanje. So ngikhuthaza kuloko ekuthenini noma singakulawuli konke okwenzeka osukwini, kepha kumqoka ukuba nento ebalekile oyenzayo noma oyilungisayo okholelwa kuyo wena. Njengako nje ukuthi kuntshe iqiniso bafethu, angazi le idea leyo yokuhlaziya imithetho sengibe nayo for isikhathi eside kangakanani kodwa ngenxa yokuvilapha ukuzingabaze nokungazithembi iwe lokho kwenza ukuthi ngithathe isikhathi eside. Kodwa kumqoka ukuqala, zama-ke mfethu ukuthi lento oyifisayo ungayifisi isikhathi eside. Bona nala sekumele uhlukanise khona isikhathi sokufisa nesikhathi sokwenza. So ngithe angibambeleleke kulo 5 months osele ngaphambi kokuthi kuphele unyaka ngibone ukuthi isibekaphi lento yokuhlaziya imithetho la ku-YouTube. Yeah. Number 3, ungambukeli phansi oswele noma ungambukeli phansi oswele uma wena izinto zakho zikhambela kahle. Bafethu kubalekile empilweni ukuthi wazi ukuthi kunabantu abazoqala ngamumva kunawe kodwa baphumelele kuqala kunawe. Leyo leyo nto leyo. Lo ngikushiso ukuthi mina ngikubonile kunabantu abaqala i-content mina sengayiqala, yabona, but because of niche yabo nento ade bade beyenza ibinayo i-audience and bebe-clear ngento abayenzayo, bebenga-freestyle, ikwazile ukuthi iguqule impilo zabo. Kwangifundisa ukuthi ngabangabazi nayi-ke track so sithola istudio maduze ungasabi ngixoyele ngomsindo kwi-background. Njengoba bengisasho bafethu ukuthi uyazi impumelelo yakho kwesinye isikhathi uma uyifaka ekhanda
iyakwenza ukuthi ungakwazi ukubahlonipha abanye abantu. Kanti enye ezinye zezinto ozizokwazi ukuthi zikufikise la ufuna ukufinyelela khona zilele kuye lo muntu omngabazayo nombukela phansi. Nanokuthi bafethu impilo phela yomuntu ilawulwa uNkulunkulu. Uyabona leyo nto leyo. Ukuthi wena isikubeke la akusho ukuthi lo la kumele umngabaze noma ubone ngazi ukuthi akaseyilutho. Kuthiwani uthatha usemsamo limbeke eminyango, uthatha usemnyango limbeke emsamo. Washo uSijava Ndlalifa ngakukhohlwa lokho. Ngakho-ke qaphela-ke mfethu ukuthi lokho okufisayo uma ngabe sekuyingxenye yempilo yakho, zama ukungabi namaphiko, ukwazi ukuphilisana nabantu, ukwazi ukufundisa nabanye abantu futhi. Yeah. Baba vela. Oh yeah. Number 4. Number 4 yazi bekuthi angiqale nguchaza ngaphambi kokuthi ngisho. Kodwa ngisho oqala bese ngiyachaza. Number 4 uthi ungasichomeli ngamandla enye indoda noma ngomcebo womunye umuntu. Yandisa okwakho ukhulume ngakho. Elokishini ke kunalesifo sokuthi nabafesa bakuchomela ngokuthi ibrazi sibanibani yena uyayazi ukuthi hola malini, uyayazi hola nini, uyayazi hamba nobani, uyayazi phila impiloni. But mangabe umbuza izinto ezimayelana naye akazi lutho olihlangene ngaye, akazi lutho olihlangene nezinto ezingaguqula impilo yakhe, akazi lutho nangamandla omqondo wakhe. Yabona? So kulo number 4 la ngikhuthaza ukuthi bafethu asiyekeni lento yokuchoma ngokuthi wazi bani. Angeke izikusebenzele. Okay, kwesinye isikhathi mhlawumbe iyasebenza angazi nini. Ngikhumbula ngiyisebenzisa. Angisho ukuthi ngithembu ngalokho. Kodwa ngizama ukuyigwema lento yokuthi sichome ngamandla abanye abantu kodwa sibe singazili utho ngawethu nangendlela thina esinomthelela ngayo empilweni zabantu. Yabona lona. So into engiyikhuthaza lana ke kubantu besilisa ukwandisa wakho umcebo bese kube yena into okwazi ukukhuluma ngayo ngoba angiboni ukuthi khona into ongayazi okudlula ukuzazi wena noma khona into ebalekile la emhlabeni kufanele uyazi ngaphezulu kokuzazi wena namandla onawo. Axolisa bafethu ngisiye umuntu yabo bathi ya. So i-episode yethu namhlanje hlaziya imithetho yamajithi. Number 1 wakhona uthi isiphelile ku-World Cup, hamba othola umsebenzi brazi. Uyeke ukukhuthalela izinto ezikumisa ndawonye nezingenza imehluko empilweni yakho. Number 2 wakhona uthi iba nento ebalekile oyenzayo noma oyilungisayo sokwini. Yekele ukuphephuka nomoya. Uba stable, zinza, uqine, ube indoda ngokuphelele, jita. Number 4, ngambukeli phansi oswele uma ngabe izinto zakho zikhambela kahle. Ngoba wazi ukuthi usizo kusasa uyolithola kubani. Mhlawumbe kwesinye isikhathi umuntu ophethe isikhiye sale level elandelayo empilweni yakho ilobo umngabazi owakhetha ungamkhulumisi noma ungamhloniphi. Uyevala-ke into zakho-ke lowo muntu loyo. Kodwa ukhumbule futhi ukuthi ayikho impumelelo yakhe lelo komunye umuntu. Okumqoka kuphilisana nokumazisa omunye umuntu nokuhloniphana. Number 4 uthi masichomeli amandla enye indoda. Yandisa kwakho ukhuthalele kona. So konke lokho kufisayo mfethu angeke ubone umehluko uma kusaphinde ekhanda kuphela. Into ebalekile ukuqala. Nami nginonyaka nje ngiphushela imithetho ku TikTok, Instagram, nane zama shorts. Basi mkhulu umehluko engubonile ngokuvuma ukuqala into yami nokwandisa into yami. Yayizwa leyo. So ngikhuthaza abantu ukuthi bangachomi kakhulu ngokuthi bazobani. Abakhuthalele ukwandisa izinto zabo nabazenza kangcono ngoba ukukhulula lokho. Siphela kanjalo ke isiqephu sethu namhlanje.
Themba ukuthi enjoyeni mongabuka episode 1 cela uqale khona episode 1 uthi 2 uthi 3 sibambisane njalo. Comment first mawuthi khona ushintsho olifisayo noma khona emqondweni onako ama-ideas lapho singawa-add lapha nalapha. Yeah, make sure you like, comment, subscribe and share. Ngifollow Facebook, TikTok, Instagram, Facebook. Facebook sesosha 100,000 followers manje. So kancane siyancenga. Yeah, ngathi ngikhulume kakhulu. Gama lami Mnotho Sibonga uNgcobo. Kukhanye kwande. Amen.